ekugcineni ayamanzi abawaboni awekho amanzi abawabonayo yonke into nje iyasebenza kahle kuphela nje ukuthi kuvuvukele lento mayiqala ngaqala nje bengihlushwa amathumbu kakhulu livele la ngiphuza amaphilisi linyamalale livele la lagcina ke engazi ukuthi selivela khona esikhwameni lesendoda leli ke lavela esikhwameni sendoda ke kwaba yilona leli elenza ukuthi ngibe kulesimo engikusona ke namhlanje sekukhazi ngalani lento ekuphethe nje benkulu kangaka iminyaka mangaphosisi nje isiyisithupha iminyaka ibhedlela ngihambile nabantu besintu kodwa nje hayi ngisabhekene nayo lenkinga namhlanje zithini ibhedlela bathini abalaphi besintu esibhedlela ke la ngaqala khona ngaqala nje kudokotela khona udokotela kuthiwa uDlamini obela ngaseDube Village mangifika kudokotela ibuka nje lento athi hayi engazuthi la ihydrocell mayesho angidlulisele ke phi eKing Edward base nje bazofike bavula imbobo encane bampompa amanzi angifike eKing Edward nangifike eKing Edward udokotela athi angikwazi ukuthi ngisuke ngipompe ngingabhekanga phakathi manje uyabheka phakathi hayi lamanzi kufanele bampompa wekho ngagcina ke sengumuntu ke osedluliselwa ke kulo dokotela naye lo dokotela axakeke ngidlulisele komunye na udokotela ngoba nje ibhedlela ngihambile kakhulu asuka khona nje la eKing Edward ngadluliselwa eChilfalbert Luthuli mangiqeda khona lapho kuthi khona lesinye ngisikhohlwayo esikhona nje la eThekwini nasisibhedlela nasebhara eGoli ngaya khona hayi bayahluleka ukungitshela ukuthi inkinga yini into nje esaxabana nabo ukuthi sebefuna ukungisika bathi bakusikani isikhwama amasende basisike nje njengoba sisikhulu nje basisike khona bezovula babone phakathi ukuthi ni kanti imshini leyaba abakwazi ukubona ngayo ngaphakathi mabesho bona bathi akucaci manje mina kwangithusa lokho bhuti ngamanye mase besibazongidabula nakhona inkinga yabo abayazi ukuthi ikuphi nendawo cause mina nje la kuyasebenza yonke into nendo kuyavuka into kodwa nje lento nje inkulu nginobomvu nje beyajuza khona kuleli thumbu lele ngilisho kunembobo nje evulekile mawuyibheka lembobo ayisona isilonda engazi ukuthi mhlambe ungazusixebule kanje kuyimbobo nje iyona ke kuphuma ubomvu ke lapho hlezi nje ngikhama ubomvu ngaso sonke isikhathi manje uyakwazi ukwabamba lothi ngaphambili hayi noma ngijwayela nje ukuthi ngilale kanje ngocela hayi ngikwazi ukwenza into yami mana ke mfethu asikhulume nje iqiniso njengabantu besilisa lento engiyibuka la akona into yesilungu into yesintu yikho ngithe nje ngathi ilumbo leli ekuhambeni kwakho umntaka bakho ngoba silwa nempilo njengamanje ukuthi ukwazi ukusizakala abanye abantu ngeke bakwenzele lutho mhlambe obaziyo mhlambe abahleba ngawe emakhoneni ngeke bakwenzele lutho silande nempilo njengamanje ohambeni lakho kulihamba uyazi lapho uhamba unqantula khona ngijabo ungayibuyisa imemory uthena success into ikuphethe kubantu odlule kubona imemory yabuya yona kodwa bhuti uyabona nje mangitshelwa kulaba besintu bayiphika ke le ukuthi ngiyithole kumuntu wesifazana bathi uyithole bathi lento ngayeqa nje ekhaya egcekeni ilumbu nje kwakufanele lento kube sengathi iyangishaya nje ngishawa istroke bese ngiyashona uyabakhola labo bantu labo yabona bhuti lento le angiyazi into nje engingayazi kodwa
ngike ngithathe kulokho kubantu abangitshelayo bese mhlawumbe mase ngingedwa ngithi ukubuka ngike ngisole nami impela ukuthi hayi engathi baqinisile. Okay. Angisho nami ukuthi bakhuluma ngiyakuzwa. But uma bekwazi ukubona ukuthi uyeqile bahluleni ukuthi bayilaphe uma bekwazi ukubona basuke bathi inzima bathi ayilula yabo abanye bavetane bangifuna imali enkulu engingenazo yabo ongitshela nje ukuthi engayilapha ubethana ngifuna imali enkulu bathi malini omunye nje wake wathi 16,000 wathi kodwa ngangehlisela kubo 12,000. nomelapha ngazi nothi umelapha noma ubani ola ngaphesheya ukhona umfethu amsiza obe nenkinga naye yonke lokho ukuthi naye wathola ngokwembatha kulokho nami ngazibonela ngosimo obehlala enenkinga lo mfethu yabo wachathwa khona la angazi kona lemizi ngala but ke ngizomfoyela sela lo mfethu ngizoyenza ikhola ngithi yabo hopefully uthi alibamba ucingo. South Africa wakhipha itshe la mfethu kwaphuma itshe la ngaphambili lento engikhuluma ngakona manga ngiyafunga unyazi phezulandi ukhona futhi uhlala ngala ngaphesheya asephameni ngahamba nami ngolibona itshe elingaka ongashaya umuntu alima elimnyama itshe ongazi ukuthi yilahle yabo wachathiswa khona la uma lapho ndabuka ngazi noma uthile esehluleke naye waqeda esambe kwaphela imali ekhala nje ngesisi ngathola nomfazi womuntu naye wazi umfazi onentombi wathola le ilomba kodwa njengamanje ukhona uyaphila. But before mhlawumbe esiqede ngizoke ngiyenza ikhole ngithi angimbuza ngento engimbuza mhlawumbe uzokwazi ukuthi naye akhombe la ngakhomba khona mhlawumbe ngoba lo muntu ongathi umakhona wenu khona ngala owamsiza ngithi wakhomba ngapha impela mangaphosisi mfethu South Africa lento ephethe lo mfethu singaka isikhwama yalinganisa impela singaka bafethu isikhwama nizombona mase sukumile angiyazi akukholakala yabo singaka isikhwama sakhe yabo silwa nempilo ukuthi athole usizo njengamanje imali asinayo South Africa ayikho imali ukuthi mhlawumbe ukuthi angakwazi ukuthi akhola lapha endabuko sesilwa nje umphefumulo wakhe kuphela ukuthi akwazi ukuthi athole usizo alaphele kulowo ongakwazi ukuthi avele mfethu ngiyaphinda futhi ngibela kuleyo ukuthi masi indlela ohambe kuyona ngoba kuyenzeka uhlangane nomuntu esimame ushaya kahlamba nakazi noma ucushiwe udlule awukazi ukucabanga kulokho intombi zakho mhlawumbe nemintombini yakho kwadlula ngaso sikhathi futhi ukuthi umuntu wesifazane othanda naye ngeke uzumazi yabo angisho ukuthini kodwa angikazi ngilale nomuntu oshadile not oshadile ngisho ukuthi kuyenzeka ukuthi nginentombi bese mina ngiyifaka ilomba ngiyicoka lokho ngiyakuzwa but uma uthi angeke ngazi angifuni qhamanga angazi ngoba ucansi ngilenzile kodwa ngeke ngize ngikutshele mhlawumbe ukuthi kungenzeka ukuthi ngayithola lapha yabo kodwa nje abantu esengeke ngahlangana nabo ngiyabazi bayangazi nami futhi esimene ngikusona yabo nginanoma wengane ke nje futhi busakhona empilweni yakho na hayi empilweni akasekho kodwa nje umuntu esimama sakhona no uloda nje uma wengane asisathandani lokho ukuthi mhlawumbe sesine relationship yabo kodwa nje siyazwana nje yona ingane ingakanani isikhulile nje ya 2016 umibuka lesimo akakazi kwenzakalani uyaba nemibuzo wena futhi yabo imibuzo nami ngizame ngendlela mhlawumbe ngingamphendula ngayo ukuthi mhlawumbe angagcine senake yona kakhulu ngoba yabo angifuni mhlawumbe lento naye ibe umthwalo kuyena yabo kodwa nje yena uyangivakashela uyangazi ukuthi ngubaba wakhe siyaxoxa nje kuyaba mnandi ayilumi le yabo njengamanje njengoba nje kade ngikhala ngeenhlungu kunenhlungu ezikhona khambe lezi inhlungu iphele kulume uma sekuluma suwe sekuphuma ubomvu ke lapho ngomhlophe obumhlophe nje obunephunga ngazi uyitshela ukuthi mhlawumbe sengiyimoshele nje manje ukuthi mhlawumbe kuyenzeka kuyachuza yini ubopha ngani
namabhandishi wophe ngawo noma maye lento le cha nje anginabhandishi lento futhi yabo ngeke ngize ngiyazi masefuna ukutshuza iyayitshuzela nje ngesikhazayo mina nje ngibe sengiyilekelela ke mase sitshuzile